ngiyafisa ukugcizelela before ngiqhubeke nendaba yaPeter here ukuthi lezi izinto abazalwane ezidliwa lapha izinto ezitholakalayo ezitolo. Izinto ongakwazi ukuthi nawe ube nazo ekhaya. Uma kuba nesimo obhekana naso, kuvumelekile bazalwane ukudla isapha ekhaya. Akunalutho oluspecial kulezi zinto leziyana. Futhi uma ungekho ujuice, akumele simane sothenga bazalwane ujuice obomvu. Kodwa akumele kuze kube ujuice obomvu ukuze sibone igazi lelo bazalwane. Kungaba yitiye. Yabona itiye bazalwane lesiphuze ekhaya. Ungabiza abantwana bakho bahlalise phansi, uthathe isinkwa lesenizosifike ekseni senisifake iram, uthathe sona isihlephule, ubeke esitsheni, ubeke itiye. Uthi lo ngumzimba kaKristu ohleshulelweni. Uthi leli yigazi. Sizwana bazalwane, sikujwayele ukwenza emakhaya. Uma kunesimo noma ngabe khona ogulayo noma ngabe ngisimo esifanele nayo imali lento engazuthi iwukuhlwa empilweni yakho nikwenze ngisho kuthiwa ngamanzi bazalwane awukho ujuice alikho itiye uwadeclare uwathatha uwabekela uthi leli yigazi lika Jesu lesivumelwano akuyi ngokuthi yini phambi kwakho. Uniyakhumbula amadoda ayeya eMawosi uJesu ahamba nawo ewafica exoxa ngokufa kwakhe. Athi lamadoda kuJesu akangene ekhaya angene nawo lapha ahlala khona ngithi. Ngicabanga ukuthi uJesu wayehamba ephethe into especial yokwenza isidlo. No. uJesu kuthiwa bathi mase behlele etafuleni sebedla wathatha isiko. Ucanthi wathatha siphi isiko? Leso sasivele sikhona etafuleni labo. Amen bazalwane. Wathatha lewayini yileli lalivele likhona etafuleni labo. So ayikho into special. So ngikhunjuzwa yilento yokuthi uJesu wafika at dawn. Ngifuna ukuthi njengoba kuthiwa nje isidlo santambama iLord's Supper. Uma nje kunesimo sathi siwukuhlwa empilweni yakho. Abanye bazalwane they do it every day emakhaya njalo nje. Uma sekudliwa kuthi ngaqeda ukudliwa nje ukudla ekhaya bathatha isinkwa basibusise basihlephule. Kuyinto enhle ukujwayela ukuthi sikwenze nasemakhaya noma ngabe uhlala wedwa. Uthatha isinkwa islice sihlephule. Amen. Ukhuluma amazwi akho ukuphezu kwaso. Ngalesikhathi wenze njalo uacknowledge isiphambano. Angithi uthe ubajobemela wathi sikwenza lokhu ukuze sikhumbule umsebenzi owenzeke esiphambanweni. So if you do it every day you are remembering every day. You are proclaiming every day. Okusho ukuthi uyakhumbula nsuku zonke futhi uyamemezela nsuku zonke ukufa kwakhe aze abuye. Uyafika kuJesu la ufika it's dawn. Sekuyasa. And inhliziyo yami ithi kwasekusa ngoba wayesefikile. Amen. Lamadoda ayesenkingeni ngempela kwakumnyama empilweni yawo. Nami uJesu uyafika ufika nokukhanya. He comes with the dawn. Lithi he was standing at the beach. Uyababukela nje. Bayashika-shikeka lapha. Verse 5 he called out, "Fellows, have you caught any fish?" By the way, isihloko sethumayelo yethu namhlanje sithi God our help. uNkulunkulu lusizo lwethu. Amen. Uyafika kuJesu la. Uthi hey ihlobo zami. Kodwa ungengena nakubamba nje. Kuloku busuku namhlanje. No, they replied. Bayabangana nokuthi ubani lo nendaba nokuthi kukhona nesike sakubamba. Ababona ukuthi uyena lisho njalo iBhayibheli lithi babengaboni ukuthi nguJesu. Then he said, throw out your net on the right hand side of the boat and you will get some. Uthi Jesu phonsani amanetha enu ngasesandleni sokudla nizobamba. Still engqondweni zaba kufika ukuthi hayi man uJesu lo. Niyayibona leyo nto. So they did and they couldn't haul in the net because there was so many fish in it. Immediately benzi izwi likaNkulunkulu alishilo but throwing it on the right hand side. Lithi iBhayibheli ofisha bababamba la. Immediately mabeyiphakamisa ukuthi angazi ukuthi Friday khona le ndawo yokudoba. Mina I grew up as a Phongolo. When we were young sasithatha amasaka ekhabishi siwathunge siwahlanganise. And
senze a big net engafika lapha kuSibongo. Sibamba abanye babambe kalana, abanye babambe kalana, abanye babambe kalana. uPhongolo is a big river. Bese laba bangapha bayangena emfuleni bashone phansi kanje. Sihambise phansi as low as we can. Bese siyaphakamisa. Masiphakamisa uma sisendaweni no fish inet lesaka sisuke sikhandi la sisuke seli no fish ngaphakathi. Sibabambe sponsela bangaphandle and we go again. So la kuthiwa ke ngesikhathi bethi bayaphakamisa inet yabo yayingasakwazi ukuphakama the way eyayigcwele ofishi ngakhona. Amen. uJesu ufika la they are in trouble. Ufika uba usizo lwabo. And ngiyayithanda la when you carry on ngesikhathi bona bebhizi bezama ukukhipha labo fish asebe babambile. Kuthiwa uJesu was making a breakfast for them. Angithi kwakusekuseni. uJesu was busy making a breakfast for them emlilweni. uJesu wayesenze umlilo wabraya fish. Amen. Uyababiza akafuni nalabo fish laba babanjwe ibona. Uyababiza uJesu uthi abeze bezodla. Ukuqhubeka uyifunda nje nizoyifunda ekhaya. Uyababuza ukuthi anilambanga kodwa. Bayavuma ukuthi silambile. Uthi ke usani nizodla nabo fish laba yena sebabrayile. It's already done. iBhayibheli lithi kwakukhona nesikho. Amen. So la siyambona uJesu elusizo. Amen. Empilweni zabo when it's dark. Ngalesikhathi bengabambi lutho, ngalesikhathi kungenzeki lutho, uJesu uyafika. And into engiyithandayo ukuthi uJesu uhlezi ready ukusisiza. Amen. Njalo uhlezi evula izandla ukusisiza. And isikhathi esiningi izinto esingena kuzo singena ngezizathu ezingamthinti kahle hle. Amen. Uma singena ngizobekisa ngani. Uma singena kuma financial troubles, mhlawumbe singene ekweletini. Asingene ngoba uthi hayi ngikwelete into kade ngiyinikele esontweni. Cha. Singena ngezinto zethu. Amen. But uJesu mezositakula akasibuzi. Akasho ukuthi wayenzani yamani wanikela ngayo. Niyebona leyo nto bazalwane. Because even here abathunywanga nguye uPeter ukuthi bayodoba. Hallelujah. Bazisukele bona they gave up, they thought this thing did not work. Bayasuka baye emfuleni or olwandle or wherever bayodoba. And uma efika uJesu akabuzi ukuthi sengigive up ini sengiyekeleni ngangitheni kini. Cha. Uthi uJesu I'm offering help. I know what you're looking for. Ngiyayazi into enifunayo njoba nila. Into engizoqala ukuyenza ukuthi ngini provide ngalokho enikudingayo.